Wemthandeni, angazi noma amehla mina angaboni kahle emehlweni, kodwa sekuyonakala ozala wangakithiwa nomkhaya wozoza ukuthi ngithini. Wemthandeni, ngiyalinga Nkosi ubaba uzovuka ngibebhangeni lentombi. Wemthandeni, lento oyenzayo uyithathaphi? Yazi ngaqale ngabona le ngane leya ekhalela lapha, ingowakho bhuti, ngowakho. Ngathula nje ngoba ngingafuni ukukhuluma. Hhayi kodwa-ke manje akusathuleki, akusavumi nokuthi ngithule. Mthandeni, angiyilwi ingane yakwethu umkhaya, ngiyabuza. Benzani labafana, bayakukhothani? Bayakukhotha, usula nawe? Ngeke phela mfowethu, uyabona lento oyenza kuloya bhuti wetshebe, futhi ngathi inhlasuthi leyana. Unaye umfazi loya bhuti, yazi le ndaba yakhe ngifikela ngosizi mfowethu. Yini lento oyenzayo? Nkosi yami, ngiyaqala ukuzwa ngihethi ngey'ndaba okungasize zami. Wemthandeni, intoni lena oyenzayo? Yini ufuna into ozotrenda ngayo noma wenza njani? Ugqogqoshwe enye indoda bra, uqoqoshiwe. Lo mjida lo okuqoqoshile, angazi noma i-bodyguard lakho noma yini. Mjida mfethu, uzwe kwenzakalani kuwe? Usuqoqoshe amasende enye indoda mfethu, akunukeli yini mfethu? Ahleli la entanyeni, thintwa yiphi beqala? Awemashembe, Nkulunkulu wami, sungangilahli, sungangehlula iJesu. Bhuti, mangabe leyane ifame beniyenza nifuna ukuduma, ngeke mfowethu, ngamane uvule i-account lapho udlale. Kodwa nje lo oyenzile oqoqonsha umkhaya ayikho right, leya nto imbi, nesithunzi sakho siyehla. Mfowethu, yabo nje mina sengicabanga ukuthi nikwa-alphabet, ngoba phela ngeke uvele usuke nje ugaxa amasende enye indoda lapha entanyeni uyiqoqoshe indoda mfowethu. Hhayi.